Amazon. Imoto Titimani. Hello, Dr. Khehlelezi, hello. Hello, Dr. Khehlelezi, hello. Hello, Dr. Khehlelezi, hello. Bona bangena mali ngicela ukubona baphakamise izandla bathi Khehlelezi. Anishona ukuthi Khehlelezi. Asiye practical. Ibamba Dr. Khehlelezi wabantu. Dr. Khehlelezi wamazwe ngamazwe. Uyamthola kwiGagasi. Uyamthola kuKhozi. Uyamthola kuyisukela uhlelo indumandumane elizele ngaphambili. Izoqala ngokuthi nje isibingelele. Sizocela ngokwnzakwethu ngenkulu inhlonipho. Sikhombisa ukuhlonipha uQhosha. Sibamba umoya manje. Okuyena sigaye. Sibamba umoya. Qhosha awuyivumise kokugcina le ngoma bese udokotela eyabingelela. Yeyazwela mntwana mfuni. Asibabo kodwa. Indumandumane yathumezizwe nisanda somdebe nondlela mzimba bendebede mfazone fanga kisoza madoda kumbi nabasekebe nabasenyumbani. Okokwazi indaba ikhala manzi dictionary indaba ididi umndeni. Sanibonani nonke e-workshop ngiyambingelela. Nonganamali ngiyambingelela. Ngiyambingelela unganamali. Ninayo ngapho. Ngiyambingelela. Lapho-ke ngenza kanjalo ngithanda kanjalo. Ngiyathanda mase ningilalela lapho eGagasini. Njengamanje ke mina ngile ndoda ethi mayisifikile ngifuna wonke umuntu ajabule. Ungasikhaleli isikhathi sakho sokuthi boyobizelweni. Wonke umuntu uzothola iCD athola imali yakhe angithi. Kodwa kunefake ukona ufuna iCD kaQhosha. Mahala. Nangu umuntu ogqoka isikipha sezebra uyalifuna iCD kaQhosha. Hayi lo bhuti hayi uphatheke kabi. Ukona ufuna iCD kaQhosha. Uba ne-subscribe. Ngiyabona. Kube mnandi. Awusuka. Kwenzekile wangawina manje. Ngicela ufone ezwini lomzansi njalo ngomsombuluko ngo12:30 kuya ku3 ekseni. Siyawinisa abantu sisuke singadlali. Sikhipha ngempela imali. Angithi nizwile. Ukhona umuntu othi lapha ingane yami yange esikolweni stationary ayinaso. Nangu mama lapha.
Mama sukuma bekubona unyakazisa isandla. Woza mama, woza. Dadewethu Thumela, khona kuzoba ne-order manje la stage. Ngeke imali yakhe. Okay, asimneze 1000 rand lakhe. Angithi nibonile.